Izindaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze emini nje. Ababhekeleke ezezinhlekelele nabezimo eziphuthumayo baqaphe isimo eyingxenyeni ezahlukene zezwe njengoba likhithikile kwezinye zezifundazwe namhlanje. Ibamba likangqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Khachalia ubuyela ke-area car park namhlanje njengoba kuqhubeka uphenyo olunzuliselo kwabulawa abantu abane okubalwa phakathi namaphoyisa amabili. White men still sit at the top ranks. There are certainly more women in businesses than there used to be. Sizobheka ke ngebanga leminyaka engama-70 siloku abesifazane babamba imashi ngo-1956 ey'ndlini zombuso belwisana ke nohulumeni wobandlululo, kanti futhi kungakanani osekuzuzwe ngabesifazane kanye ney'nselele ezikhona esikhathini samanje. Having a local coach who understands the players that's from South Africa. So like, I wouldn't say like it's better, but like it's good for like experience-wise. Kanti uma sibheka kwezemidlalo abalandeli bebhola eNingizimu Afrika banethemba elikhulu lokuthi ukubuyiswa komqeqeshi uPitso Mosimane kuBafana Bafana kuzolishintsha kakhulu iqembu lesizwe libuyele emqeqweni omuhle, nokho iSAFA noMosimane abakafinyeleli esivumelwaneni sokugcina. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikunqa phambili, kanti futhi ke ezihamba phambili ku-SABC 1 eMzansi for sure, kanjalo ke naku-SABC liha. Igama lami nginguDawud Phungula. Bukela inazi ezihamba phambili noma ke singene kuzo ezihamba phambili mini nje. Ababhekeleke ezezinhlekelele nabezimo eziphuthumayo baqaphe isimo eyingxenyeni ezahlukene zezwe njengoba likhithekile kwezinye zezifundazwe namhlanje. Kwezinye ke izindawo kubika ukuthi kunemigwaqo ethile esivaliwe ngenxa yeqhwa. Kepha-ke njengamanje sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe lapha ke e-Underberg. Mlondi, asikubingelele sikwamukele. Siyeza ukuthi kwezinye ke izingxenye zase-Eastern Cape kunemigwaqo esivaliwe ngenxa yeqhwa. Ingabe ke sinjani nje isimo eyingxenyeni zesifundazwe KwaZulu Natal? Asibingelele Dawudi, sibingelele umlaleli esekhaya esifundazweni KwaZulu Natal. Imigwaqo laphana kakhulukazi u-R617 okuyiwona oxhumanisa isifundazwe i-Eastern Cape nesifundazwe kwaZulu Natal, bese uhamba njalo uze uyofika laphana ku-N3 ngase-Howick. Lo mgwaqo loyo kubonakala ukuthi unenkinga khona laphana uma ungabe usuka laphana ngase-Kokstad uya ko-Swartberg, njengoba kushiwo ukuthi ke kuneqhwa kulezo zindawo, kanti kakhulukazi nasezindaweni eziza lapha ngase-Underberg, njengoba thina selapha e-Underberg khona lapha esifundazweni kwaZulu Natal ekuyindawo lapho eneqhwa eliningi, ikakhulukazi lapha nakhona lapha endaweni zasempendle, ngoba empendle sitshene ukuthi ke kukhona enye amaklinikhi endawo egcine ingavulanga ngenxa yokuthi ke ugesi kuleya ndawo uye wahamba, kwaba khona ney'nkinga ey'ningi, okusho ukuthi ke kuba nzima ukuthi kusebenze abezempilo. Kanti ke sokhuluma nesakhamuzi sakhona lapha endaweni yase-Underberg lapha esizozwa kwabanzi ukuthi ke mhlambe ke ngabe kuyena kwenzeke ngasikhathi sini nokuthi kumphatha kanjani ukuthi azithole esendaweni eneqhwa ngalesikhathi. Asibonga kakhulu futhi ngesikhathi sakho. Sicela siphi igama nesibongo? Igama uMohale wakamahlakala. Ngivuke ngabo 4:15 ekseni, kade ngidinga ukuthi ngiphuza amanzi. Ngase sengizwa ukukhala umsindo ngaphandle, ngathi mengiphumela ngaphandle ngashawa ugwayi bese ngalinda isikhashana. Kuthekela 4:30 la yeke ukhemezela kwaqala ukuthi kuwe loniqo. Ngithe kuyoshaya u5 bese liqalile nje selihleli nje lonke, and then ngithe mengivuka ngo8 ekseni hayi bese kumhlophe nje yonke into. And ukuba isakhamuzi la khona eUnderberg kuyangithokozisa ukuthi ngilibone idolobha lami limhlophe, because ngicabanga ukuthi namhlanje before lokhu bese kudlule mhlawumbe unyaka no half ugcinile unsikhithike, and before that sekunesikhathi vele kade kwagcina ukuthi kube mhlophe la eUnderberg. Esikhathini esiningi ikhithike entabeni zasoSuthu, of which is nearby, kodwa futhi nakhona sigcina sishaya amakhaza kuphela. Kodwa nje ukuthi kube khona la eUnderberg kuyathokozisa. Iy'ngane zabantu ziyakwazi ukudlala eqhweni, izihlahla ziwile ukuthi kuzibulala iy'ntambo zagesi, ugesi sinawo, amanzi a-right, amapayipi aqhumile. So ngicabanga ukuthi wonke umuntu futhi ujabulile. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga.
Dawude isakhamuzi leso sibeka ukuthi ke khona endaweni bona abakujabulela ukuthi ke isimo sinjena ngoba ke lokho kusho ukuthi bakwazi ukuthi ke babone iqhwa endaweni yabo. Kanti ke sokhumbula ukuthi ke esifundazweni saKwaZulu-Natal umnyango wezokuthutha unxusa abashayeli ukuthi ke uma ngabe benehambo banalo kufanele mhlambe balihlehlise uma ngabe isimo sezulu sinje ukuze kungabikho abantu abazombondelana ikakhulukazi emgaqweni ngoba imigwaqo esifundazweni saKwaZulu-Natal imanzi ngoba ezinye zeindawo esifundazweni zinemvula enamandla enayo njengoba sikhuluma nawe nje. Kanti ke kuyanxuswa kubo bonke abantu ikakhulukazi laba abathanda ukuthi bazobuka iqhwa ukuthi ke nabo kuzofanele baqaphele noma akufanele beze eqhweni ngoba lokho kuyokwenza ukuthi imigwaqo ibe izithole inezimoto eziningi noma izithole kunesiminyaminya esifundazweni. Asibuyisele izintambo ngakuwe studio Dawude. Sibonga kakhulu umbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Rhade besibikela bukhoma ese-Underberg khona lapha esifundazweni eKwaZulu-Natal. Umnyango wezokuthutha eKwaZulu-Natal uthi ke lisaloku libhajiwe ilo lemgwaqweni uR617 lapho uphiko lwe-RTL seqinisekise ukuthi kukhithike iqhwa elinamandla eindaweni ke zaseKokstad, Underberg, Matatiele kanye naseClifton eduze kwase-Nottingham Road eMidlands. Ungqongqoshe usekhipha isitatimende veza ukuthi uxhumana ne-Road Traffic Inspectorate ithimba lisebenza kakhulu kuyikhandla kanti uyaveza ukuthi lapha emgwaqeni uR617 sekukhona i-truck esibhajiwe ngenxa ukuthi sekukhona ukukhithika kweqhwa indawo eziningi lapha koKokstad, Underberg, Matatiele nakoClifton ku-Nottingham Road lapha eMaritzburg kunokukhithika kanti ke ungqongqoshe uthe laba abahlale belandela ama-snowfall chasers awavumelekile kanti ke usencome ama-RTI amahle ngokuphuthuma asebenzise i-snowfall response plan ukuvala imigwaqo efana no-R617 oya eKokstad. Abashayeli bayanxuswa ukuthi bangasondeli kulowo mgwaqo njengoba sekubhajwe i-truck kanti ke imoto ziyadivethwa ziswa ku-R56. Izakhamuzi eGauteng zithi iyashubisa umkantshi amakhaza namhlanje. Ezinye ke zale zakhamuzi zixwayise ngokuthi wonke umuntu akaqaphe ngawokhozi kulabo abasebenzisa izinto zokuzifudumeza ezifana nembawula. Kuyabanda mlungu wami. Manje nama-customer awekho njengoba iholiday kanje nabahlelela emikhukhweni abayindawo abanye bahlalele ezindlini abayindawo. Indlela esiphila kuyo baba inzima kakhulu kule ndawo. Siyasokola njengamanje ngibuye ukufuna zona izinkuni ngiyobheka izinkuni emahlathini angeyitholi ukuthi izinkuni sonke sibasa ngeinkuni. Amahlathi awasenazi izinkuni siphila ngokuhlupheka. Uparafini asinawo, uparafini uyadula. Nabantu ababesidayisela uparafini abasekho imali asinayo asisebenzi. Kule ndawo siyahlupheka kakhulu baba. Kuyabanda kakhulu. And namhlanje holiday besithi sizosebenza manje weather sishayile man. To those who are using imbawula, they must make sure that if they are using those imbawula, make sure that bahlala baduzane nayo in order to avoid ukuthi kungashi. Or another thing that I would say is to give them a message ukuthi if they are balayita le imbawula bangayishi le imbawula nabantwana. Kanti-ke esifundazweni i-Eastern Cape umnyango wezokuthutha uthi sekuvalwe imizila emithathu edabula-ke ey'ntabeni ngenxa yesimo sezulu esingesihle njengoba-ke nezintaba sezilele iqhwa. Ikhephi liqhaqhazelisa amazinyo liyaqhubeka ukuwa kwimimandla ethile eMpuma Koloni. eMatatiele amafama asakhasakhala ngokuba imfuyo yawo isengxakini. Ngivuza ndincumile namhlanje nemincili kodwa ke inkinga ukuthi livestock yethu ke ngoku izohlukumezeka njengoba kunegate kodwa ndiziva ndi-proud ngoba kudala saligqibela eMatatiele. Engazuthi nohulumeni angabaxhasa especially njengoba kunemfuyo ngibona imfuyo yalana engazuthi ayizukuthola ukudla and futhi izofa uma ifile kuzoba inkinga enkulu leyo kubona mhlawumbe ukuthi kutholakala ukuthi baphinde babe nayo futhi. Owasekhini ongumfama uthi unethemba lokuba ukuwa kwekhephu apha kuzawukhawuleza kuphele. Apha ke Nkosi yami izilwanyana zethu ezidla ingwe zizawulamba sazi zawuthatha ixesha elingakanani likhephu maybe futhi the whole day namhlanje ezinye zazo ziyafa nokufa because azityi and singabonelelwana ngento singabonelelwana ngokudla mhlawumbe i-roll. Kusenjalo ababhexeshi benqolomafutha bathwele nzima kwezinye iindawo
ezingahambekiyo eBuckle East naseKhowa. Amagosa ezendlela abila esoma ukulawula ukuhamba kwezithuthi kulo mmandla. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMpuma Koloni. Owengamele ezemfundo eGauteng uLebogang Mayile ubambe isithangamnaba eyindaba lapho ecacisa kahle khona ngeinhlelo zomnyango wakhe eyimayelana nokubhekana nezingqinamba ezikhungethe izikole esifundazweni. Across affected schools, the objective is now to restore functionality, not simply to count infrastructure assets. Gauteng has more than 2,000 public ordinary schools, accommodating approximately 2.4 million learners. Owengamele ezemfundo esifundazweni eGauteng uLebogang Mayile uchaze mayelana nenhlelo zabo njengomnyango eqinisekiseni ukuthi ziyalekelelwa izikole ezibhekene nezingqinamba okubalwa kuzo nenqalazizinda. Schools will be prioritized according to urgency and demonstrated needs. The 2026 school readiness audit identified shortages of 67,855 chairs and 25,990 double desks in primary schools, and 111,333 chairs and 98,115 single desks in secondary schools. Uthi likhona usizo abahlelela abafundi abanesifo esaziwa ngeautism nokuyisifo esiphazamisa umfundi ekutheni kwazi ukuxhumana nabanye ngendlela efanele. Learners with autism are to receive support aligned with identified curriculum and individual support needs. Where learners cannot immediately be placed, waiting periods are being tracked through learner support tracking grids with monitoring and intervention intended to prevent learners from disappearing into an administrative queue. Ngaphambi kokuba kufike lesi sithangamnaba indaba, umphakathi ubukhononde ngezinto okubalwa kuzo ukugcwala kwamagumbi okufundela ngendlela eqile, ukungaphephi kwabafundi ezikoleni kanye nokunye. Mbukele sathiqu eyitolo siyabuya ke nezinye izindaba ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Njengoba kuyiholiday losuku labesifazane sibheka ngebanga leminyaka engama-70 seloku abesifazane ababengaphezu kweyinkulungwane ezingama-20 babamba imashi ngo-1956 eyindlini zombuso belisana ke nohulumeni wobandlululo. Kanti-ke futhi sibheka ukuthi kungakanani osekuzuzwe ngabesifazane kanye neyinselele ezikhona esikhathini samanje. Babeke imibono ehlukene abesifazane ngokugujwa kosuku lwabo bebeka nokuthi sekaningi abesifazane bemasha ngenxa yodlame oluyamene nobulili kodwa kuzobe manje awukho umehluko eseloku kwabusa uhulumeni wentando yabantu. Just this last weekend there was the march for the PAYA amendment bill, and it is women who are mothers, who are sisters, who end up worrying about where children must stay, where they must sleep, and when you have this bill, it's anti-people. Omunye wongoti ukhale ngakubiza ngokudembesela kwahulumeni ekufezweni kwezethembiso ngenkuleka abesifazane engcono. We were promised that the majority of people in this country, and particularly women, were going to have a space in this country in order to thrive, in order to survive. And now we're seeing that people's humanity and their human rights are still not being protected in this country. Kanti omunye uqhamise nokuthi kunezikhundla eziningi emsebenzini ezisaphethwe ngabesilisa ikakhulukazi abebala elimhlophe. The top positions in businesses are still occupied by men and by white men, which won't be a surprise to anybody. Although we only make up 8% of the population, white men still sit at the top ranks. There are certainly more women in businesses than there used to be. Banxuse ukuthi uhulumeni enza okungcono kusukumela phezulu ukulwelwa kwamalungelo abantu besifazane. Ihhovisi lombutho wamaphoyisa eLimpopo lisunguleke uhlelo lokufukula kwabesifazane ngenhloso yokuthi bangene bagxile kwezomsebenzi wezandla owenganyelwe kakhulu ngabesilisa. Isikhungo sendawo ebhekele ukulungiswa kwezimoto zamaphoyisa sesiqasha abesifazane abayishumi 11 ababhekene nomsebenzi wokukhanda izimoto.
uConstable Gabona Geng uphakathi kwabesifazana abayishumi nomuvo abasemkhakheni womakhenika ophikweni lamaphoyisa iLimpopo. Umsebenzi wakhe ugxile kakhulu ekulungiseni izimoto kanye nokuzibheka isimo sazo. I feel very honored because this normalizes that excellent work in the workshop doesn't come with gender. It just comes from within. You just have to be content with yourself, know what you are doing, proud of your work. Unakeng ukhuthaza besifazana basakhula bafisa ukwenza umsebenzi ofana nowakhe. They must first go to school, learn the mechanic by the TVET. And also another thing that I want to say is that they must not be intimidated by the dead and Greece. Umphathi kaConstable Nakengo uzishaya isifuba ngomsebenzi awenza lapha. We are happy as the police in the province that we have got diverse skill sets in the main. You will see that in all the 7 garages in the province, we have got about 11 females that are working as artisans or mechanics in the province. So these actually show you that in line of our recruitment and selection process, we are on the right path. Unakeng uphethe ngokuthi uzoqhubeka nokuthuthukisa izifundo zakhe. Lusaqhubeka uphenyo lwamaphoyisa eWestern Cape lokulandela umkhondo ongaholela ekuboshweni kwalabo abafunelwa amacala okubulawa kwabantu abayishumi nanye egamekweni ezahlukene abadutshule kwaLanga naseGugulethu kanye naseKhayelitsha ngempelasonto. Lezi gameko zenzeke ngokushiyana ngamahora ambalwa njengoba esinye senzeke ngomgqibelo ebusuku kwathe esinye senzeke izolo ekseni. AbakwaZidlodlo baphume ngomningi bephikelele kulezi indawo zesigameko. Elokushini kwaLanga idumbe intathu abesilisa nesowesifazane zitholakala ezidindilizile phansi. Bonke bebedutshulwe emakhanda. There is a reward that also the very same amount up to 100,000 in terms of the incident that took place in Gugulethu that we are looking at. Then in terms of the one of Lingelethu, in that one there are certain leads that we are pursuing. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uthi kusazoqhanyuka neqhinga lokulwisana nezenzo zobugebengu eCape Flats. Gun violence, it leads to all of these incidents. That's why it comes to the first, so that if we can outline what are we doing in terms of the gun violence, then it will also give the hope in terms of addressing all these other incidents. Ikomiti elibhekele zokuphepha komphakathi kwaLanga likhuthaze labo okungenzeka babe nolwazi ngokuthi baphumele obala. The new commissioner must trample down on the issue of extortion first, because I think out of that, all of these things happen through that. And if we're able to solve that issue, then we look at the use of guns and illegal firearms that have been coming in and out of the Western Cape. Akaqinisekiswa ukuthi bakhona yini asebekhalelwe ngamasongo kaSigonyela. Uthuqhameke ingozi engeqiwantwala umndeni wakwaDlamini ngokudlula emhlabeni kwendodana yabo umculi kaMaskandi uSicebi inkosi yamagcoka amadlamini. uDlamini nelinye ilungu leqembu lakhe uSipho Gupta Mchunu bashone engozini yemoto eRichards Bay enyakatho kwaZulu Natal ngezikhathi zasekuseni ngesonto. Amanye amalungu amabili eqembu kubika ukuthi asesibhedlela esimene esibucayi. Dlamini asibonga kakhulu nje isikhathi sakho sidlulisa amazwi enduduzo kunina njengomndeni mhlawumbe asiqalelana sithi ke ukuphawula komndeni ngokudlula emhlabeni kwendodana yenu. Umuntu akazi ukuthi eqalephi kodwa ke nje singakusho ukuthi sishayekile njengomndeni sishayekile njengekhaya. Sikhalisa ke abantu besizwe samachono sikhalisa abantu besizwe sonke seSouth Africa. Ngibona ngathi nabo badinga induduzo as much as nathi sidinga. Sishayekile njengekhaya indaba ifike sithola ama calls ngesonto ngabo 12 ebusuku. Then saphuthuma ke khona safika sathola ke ukuthi kunjalo ngempela akasekho. Well angisho nje ukuthi sasuka la sisazi ukuthi yena uphelele kwisini. Yeah, but
ngiphelelwa amazwi sishayekile njengomndeni sishayekile njengendawo yakadungamanzi as he would say ukuthi owasikadungamanzi sishayekile njengesizwe samachunu. Kanoma sibheka kwezemidlalo iningi labantu bakuthakasela kakhulu ukuthi uPitso Mosimane angahle abe umqeqeshi olandelayo weBafana Bafana. ISAFA kanye nethimba lalomqeqeshi kusadinga ukuthi ke benze isivumelwano malungana nomholo ngaphambi kokuthi uMosimane amenyezelwe ngokusemthethweni. Emva kosuku iSAFA ivumile ukuthi uMosimane uzoba umqeqeshi omusha weBafana. Ubonakala kweminye imidlalo yasendaweni wenqabile ukukhuluma nabezidaba kodwa amehla bethe nje kuyena njengoba abaningi sebekubheka ngabovu ukumenyezela kwakhe njengomqeqeshi omusha weBafana Bafana. Congratulations to him. He has been there. It's the second time now. I can only wish him all the best of luck. I know he's more than capable of doing a good job. We have seen, I think his record speaks for itself. He's been doing a whole lot of work a couple of years with development with his own school sports as well, and he just released a memoir, a module for the coaches as well. So heavily invested in development because he understands, that in order to bridge the gap between professional football and amateur football, we need as much as we can to focus on development structures. It's good, yeah, because having a local coach who understands the players that's from South Africa. So I wouldn't say it's better, but it's good for experience wise. The great thing, it shows for South Africa. There's too much talent, not only on the players but also on the coach's side. So him being the coach of the national team, like he said, he'll understand the players better. Because obviously most of the players come from townships, local. So I think it's a great thing. uPitso Mosimane usakwaliqeqesha iqembu lesizwe eminyakeni edlule waphinde wabuphila umqeqeshi ngaphansi kwaCarlos Alberto Pereira kanoJoel Santana ngaphambi kwendebe yomhlaba yango-2010 yayibanjwe kuleli. Mukeli siyabuya ngehora lesikhombisa okwamanje. Usale kahle.